Yes baba. Mfundisi asibheke into enkulu asibheke indaba enkulu ngicabanga ukuthi khungethe abantu abaningi sigcine sesipoint ama fingers ukuthi ngenkathi singeyilutho sisonke besiphila sonke kumnandi kodwa namhlanje izinto mina zingihambeli kahle kuzo nginakayo kuzofuna ukungiboleka isandla mfundisi angophule kulo take ngilo kuze obukeka noma mhlawumbe ongathi uyayikhathalela impilo engiyiphilayo mfundisi ngilokhu ngishayisana amabonda ngiyazama amathuba omsebenzi ngiyazama okwamabhizinisi nanana izinto zami ziyafaila sengidecide ukuthi angcono ngihlale phansi sengigive uphile empilweni kodwa umuntu onjalo mfundisi msukumisa kanjani mfundisi bonke abantu yena ubona ngathi abasamkhathalele noma abanendaba naye mfundisi ulahla ithemba umuntu simsukumisa kanjani ukuthi you can still rise again asibambe mfethu kulo 5 minutes osele mfethu sigijimisa okay mfethu la mfethu number 1 mfethu Nyembose mfethu into efanele empilweni ukuthi ungalinge empilweni uthi abantu bazothina. What are you saying for this? Into eshaya abantu mfethu ukuthi umuntu ade top esephansi athe vele kade ephansi kodwa manje problem ekhona akakwazi ukuya phezulu ingenxa ukuthi uthi abantu bazothina. Ngitshela nangomuntu mina okule situation ukuthi vele akakaza asebenze empilweni impilo yakhe akaze iye ndawo kodwa iproblem ekhona uba nje ukuthi mengiphuma la ekhaya ngiphunga ngisukuma la ngiyovula itafula emgaqweni abantu bazothina abantu yeah mfethu bazothina abantu uyayibona lona yes so empilweni ungalinge mfethu banje ukuthi abantu bazothina. Ayinkosi yami. Impilo mfethu iqala ekuzabalazeni yonke mfethu. Ayikho mfethu impilo evele isuke nje undize. Fly like an eagle. Ayinkosi yami. Yonke impilo mfethu iqala ekuzabalazeni. Umuntu mfethu akanikwanga amaphiko ngenhloso ukuthi uqala zabalaze. uNkulunkulu wayengafuni umuntu azabalaze kuqala. Wayezomnika amaphiko mfethu. uNkulunkulu mfethu wayengafuni ukuthi azabalaze mayisosukuma. Wayezomnika inyawo ezu4 mfethu. Ayinkosi yami. Ayinkosi yami. Izabalazi mesukuma vele nje gububu inja izabalazi mesukuma vele isukuma igijima yabona ukuthi umuntu mfethu wadalwa mfethu ngenhloso ukuthi impilo yomuntu iqala ekuzabalazeni noma umuntu ezozalwa mfethu ingane incane izozala iyazabalaza mfethu iphusha kanye nonina kuyethiwa nje athi alekelela umntwana hayi ngamamazi ukuthi uphusha umntwana ukuthi wamlekelele umntwana usuke ephusha yena umntwana impilo yomuntu iqala esiswini umntwana eziphusha yena ukuba kwazi ukuthi aphume mfethu aphila bese emhlabeni umnina wengane usuke bethe ilekelele kuthiwa enza sure ukuthi ingane mengakhathali ngoba ingane noma ingakhathala mfethu mayisikhathela ingane noma ungayiphusha wena nina wengane uzama ukuyiphusha ngeke iziphume mayisikhathela uyosizwa ukuthi odokotela bakuhlinze mfethu bakulekelele ukuthi bayikhiphe ngezandla zabo uyabona ukuthi wonke umuntu bethe empilweni udalela ukuthi azabalaza aphushe mfethu ungalingi uhlale ukuthi ubheke abanye abantu ukuthi bazothina rise up bese uyaphusha sukuma uphushe mfethu yini into engiyithanda ngesalukwazi mase sisidala Nyembose sesishawa age not because sigula mfethu sesishawa age imesukuma isalukwazi mfethu sesenako amandla okusukuma kodwa sesinamandla okusabalaza mfethu ngoba kunomehluko phakathi kwamandla mfethu okwenza izinto namandla okuqala izinto amandla mfethu okuqala izinto yilamandla mfethu okusabalaza mfethu ngeke mfethu usebenzisa amandla mfethu amandla mfethu okwenza izinto zakho okuphusha izinto zakho kanti udinga uqala emandleni mfethu ukuthi uzabalaze mfethu umehluko phakathi kunamandla okusukuma namandla mfethu okuqala izinto isakwazi mase siphelelwa amandla mfethu sesidala usibona mesukuma mfethu siyazabalaza mfethu nathi empilweni ake sizabalaze lalelwe ligwa FM ake uzabalaze kunomuntu othi mina ngizophuma kanjani le relationship angisakwazi ukuphuma ngizothi namhlanje zabalaza kulo relationship noma enza noma ungeke udinga ukuphuma kodwa zabalaza namhlanje ukalo kwakho ngenzeka kube empilweni irelationship yakhe inomsindo mfethu you know what kunomehluko phakathi kwecouples nomfulo ohambayo umfulo ohambayo mfethu ubheke olwandle icouples mfethu limile ndawonye abo mesifuna ngecouples sifuna ngedamu mfethu engenamanzi angenayo engenamanzi aphumayo into emile mfethu yonke into emile mfethu uyibona ngemsindo mfethu awekho amaxoxo noma amasele
amasele noma ama-frog Okay. abangumsindo mpethu emfuleni ohambayo Emfuleni ohambayo. emfuleni ohambayo eyathula amasele akhona Okay. emfuleni ohambayo mpethu bayathula omaskito Oh bakhona my God. kodwa mpethu edamini elimile mpethu Yes. engenanto engenayo Okay. engenanto ephumayo Okay. ubona ngomsindo mpethu kunamaselesele akhona abangumsindo kune-relationship ethu enamaselesele akhona Okay. abangumsindo mpethu Okay. kunomaskito abakulumayo mpethu empilweni bese ungalinge mfethu Nkosi yami. empilweni Nkosi yami. uhlale Nkosi yami. endaweni emile ngoba ngeke kusukumeke uyobanjwa omaskito bakhona Hayi, Nkosi yami. kunabanye abantu bethi abawomaskito empilweni Okay, mfethu okay. abahlezi befuna ukukunamathela bekubangela umsindo Yes. sukuma phuma kubona mfethu Okay, okay. selivala rafu mfethu ingane mfethu mayizoqala ihamba Okay. ingane mezoqala ihamba mfethu Okay. iqala ihambe ngesisu Hayi Nkosi yami. ihambe ngesinqe Okay. ihambe ngamadolo Okay. but akupheleli esinqeni akupheleli esiswini Okay. akupheleli emadolweni Okay. kodwa la kuzophelela khona kuzophelela ey'nyaweni zayo Nkosi yami. kodwa kuzoqala ey'nyaweni zayo Okay. ingane meyiqala bethi sizohamba Okay. iqala bethi isukume bethi besiyawa mfethu Nkosi bathi yami. ayifivanga ngokuthi iyawa Okay. bonke bethi abantu bethi abasukumile ay, abantu ay, abadlule kuweni mfethu Alright. bonke abantu abahambile abantu abake bawa kuqala bethi Mfundisi yebo Athe. wahamba ungakazi uwe Mfundisi Athe. empilweni uyadinga le ukuyizwa le taste yokuwa Okay. ukuze ukwazi ukuhamba mfethu Okay. ngeke uhambe ungawanga werafu ingane ay, mayisukuma ay, werafu ay, isukuma ay, ingane ay. ithi amahedana Okay. bekothi kuyameka Okay. ishayela ihlombe Ishayela ihlombe. ishayela ihlombe mesukuma ungalindi ihlombe labanye abantu iproblem yakho my ubona God. ngasukumeki Okay. ulindi ihlombe labantu Okay. ulindi ihlombe lase-emelo Okay. kanti wena udingelakho Ay, ihlombe Nkosi yami. ukuze uhambe Ay, Nkosi yami. iwe ingane ihlale phansi Ay, Nkosi ihlele yami. okwesibili unina ayibamba isukumise Okay, yena okay. ayilekelele ngoba usebona ithi iyakwazi Ay, Nkosi ukusukuma. yami. isukume futhi ithi amahedana bese ithi cathu cathu Okay, okay. mesizofika kunina Ay, bese yayibamba eyiba- unina mfethu Oh, ila iqala khona ukuhamba ay. nawe empilweni zabalaza Ay, bese Nkosi ishayela yami. Ay, izandla Nkosi yami. ungafuna abantu bakushayela izandla Okay. umuntu mehleli kwi-wheelchair mfethu Okay. into yokuqala before ahamba Okay. hlukana ne-wheelchair Hlukana ame ne-wheelchair. ngenyawo Alright, kunabantu alright. abamele sihlukane nabo Okay. kunabantu amele basishiye Okay. kunabantu amele basidedele endleleni Okay, mfethu okay. ukuze